Into engilethe lana ingoba hey, ngithanda umuntu kasisi wami. Ah! Serious. So into uboshwa. Angeke ngiboshwe. Ngiyaphambili emuva kuwena. Ubani igama likabhuti? Ubhuti uNdumiso. Naye uNdumiso? Naye, wakwaShabalala. Kushuthi nje idumisani dumisa dumisa nje niyadumisana ni. Umshado lento. Ngiyaconfessa mina manje ukuthi ngiyakuthanda weNdumiso Shabalala. Ubone nini ukuthi uyamthanda ubhuti? Okusho ukuthi lento nje iqale ukungifica la ngo-2021 ngoba usisi wami naye usibali baqala ukuthandana ngo-2018. Usisi wami bekasuka emakhaya. Shuthi ma iqala zithi 2021, hayibo, hayi ngeke mina nginemizwa phela manje nale ndoda. Ndumiso. He. Idimoni phela leli ngihlasela. Indoda ngiyayithanda, udadewethu naye ngiyamthanda, kodwa ngicela ukuthi ngingene nami okunye ngimshaye ngesitini.